Really makhosetiwe. Ucabanga ukuthi umfana ngizuma vele uyakuthanda ufuna wena. Utele wena lapha. The child thought she was done with the hit and run. She had taken all the money that she needs. Zuma and the family told her, go back. We're not finished cleaning Mswati up. Go back there and settle things and square things up with King Mswati. Just tell them that you want attention and you want the sex, whatever. There's a South African young hip girl who have my clubs. Lota ufuna wena makhosetiwe. Afuna umpipu wako. Really? You're so fucking gullible, makhosetiwe. It does not even make sense. It's so embarrassing. This is why then I wonder abantu abanjengabo Gawuzela ukuthi yini labayifuna kumswati ngoba silima le mfule. Uyathi bakhona abantu abahlakaniphile umfa hlakaniphile kanhlange njengemko abe blunt on the other side. Wena you are blunt on both sides. That's how dumb and stupid you are, makhosetiwe, and gullible. Yabona ke manje she's going to do the big hit and take all the money that she can get, and she's gonna run again back to Zululand and get a young boyfriend who's going to set fires sexually and otherwise. You can't do shit for the child. Umfana Zuma lo, she grew up in money. No, they just want to hit the big score from you. Ngoba yakuthi imali iphuma easy la ku silima wena. You see, gullible. Ndawunyuse masokisi ndawuzama even harder. It's not about sex. This child does not need you for sex. She's gonna hit a groove on back in Zululand with the young man. Not you. You're 60 years old. I bet you probably can't even get it up, makhosetiwe. Because you have high cholesterol, you have diabetes, you have all kind of other illnesses. Your system. And welcome back to Sunny Live Show. And thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngale story ke guys saKwaZuma kanye ke nobukhosi ke baseSwatini. Ngiyathemba guys ukuthi nizwile ke video lalo baba ke guys. Lo baba lo udume kakhulu ke la eSouth Africa ngokuthi ke uthuka ke abantu abaseyikhundleni eziphezulu njengoba ke athuka isilo uMisizulu kaZolithini washo ukuthi uyini nizokhumbula ke guys. Waphinda ke futhi ke watrend I think nje enyangeni edlule uke watrenda ngokuthi ethuke ke uShembe wathi ke angaphinde eze ke eSwatini. Njengoba nimuzwe guys ke manje ekhuluma ke nesilo sakhe ke usilo isilo ke esibusayo lapha na ke eSwatini esitshela ukuthi ke siyisilima uthi ke siyisilima ukuthi singacabanga ukuthi sona njengoba sisidala ngaka futhi siphathwe nayo izifo zoshukela nje singathandwa ingane ke eno 22 years wathi ke ingane kaZuma njengoba lapha eSwatini izothatha imali izomilka isilo ke esibusayo saseSwatini. Angazi ke guys kodwa ngapha ke eSouth Africa sekujwayelekile nje impela ukuthi ke izingane ezincane zigane ke abantu ke abadala. Khona ke akujwayelekile ukuthi izingane zolezi ezincane zigane ke abantu abadala abangenamali, but futhi asingesisho ukuthi ke basuke ke beyofuna lo mali leyo, kodwa nje into yesithanda ukujwayeleka impela hlezi babaza nathi ukuthi how yabo. But kunomcebo usethanda ukukhula yena guys ngoba usenano 22 bakithi. Sibonile guys ukuthi naye ngazi ukuthi ubuyile ke uLazuma ubuyile ekhaya njengoba kwake wasabala indawo zokuthi ke wabuyela kwaZuma kubo ngenxa ukuthi ke indoda ke yayingasamnaki noma ke isilo sasingasitholi isikhathi sokuthi ke sibe naso. Ke wa report futhi ukuthi asiphilile naso, kodwa ke ubonakele guys uLazuma naye kanye nabanye abakhosikazi asoke isilo noma kanye nezimvudluvukazi ezinye ezesilo saseSwatini bemile ke airport bezomhlangabeza from ama international trip ke akhe. So lo baba ke kulapho ke acommente khona ukuthi hayikho into oyithandayo wena ungazuyitshela ukuthi uyathandwa. So you guys kodwa abantu abaningi baseSwazini
noma abanye babantu baseSwazini babeveza lapha ama-comment ukuthi-ke bona bakholwa ukuthi uNomcebo wahamba waya-ke kubo. Bacabanga ukuthi nje abamaphephandaba bazama lokudayisa nje iphepha elingekho nokudicilela-ke isithunzi sesilo saseSwatini phansi. uLazuma akaze nje aze ahambe ngapha lo baba lo uthi nje lo Lazuma uzofuna imali uzosenga imali laphana-ke kwinkosi-ke uMswati. That bring us guys to the end of this video. Bye.